Awufifty. It's not asekho nami nje ngingedwa nje. Musubona mina. Shubile kuyashisa. Kahle mfazi ungahobhisi osha. Lawa uyabona. Ngicatha khona mabhayi lapha ngaphesheya. Lawa anikwe i-uniform lawa. Hey Jay. Darling, akekho umuntu omuhle njengalethi mina. Ekhuluma kuzo zonke indawo siyavula incwadi siyayikhuluma izindaba ukuthi ubaba onjani engabulala abantu amavikane umuntu onjani ongahoshwa imali iphelela ngaphansi